Ngiyabingelela kakhulu bazalwane egameni elihle leNkosi yethu Jesu. Siyambonga uNkulunkulu nangalesi sikhathi uNkulunkulu futhi siyambonga uNkulunkulu ngakho konke bangcwele. Siyavuma uJesu Kristu eyinkosi ukuba abe yinkosi kukithi. Siyamvuma bazalwane ngekhathi zonke, siyamvuma uJesu silala simvume sivuka, simvume uJesu sihamba endleleni, simvume uJesu sihleli, siyamvuma uJesu ngekhathi zonke ukuthi uyinkosi uyabusa kuze bephakade. Siyahlambulula, siyayingcwelisa ngekhathi zonke. Siyadlinza ngempilo yethu, umoya engcwele angenelele adalule esingakwenzanga kahle. Before ulale uyijwayele into yokuthi ubheke ukuthi usuku luqalile ekseni uvukile, wenzeni, ukhulumeni, uhambe kuphi, uhambe wenzani, wabukani, wezwani ngendlebe zakho. Uchecke nje yonke into uyihlambulule. Vuma uJesu Kristu inkosi. Mawuvuka ekseni uvuke udlinze ngezwi likaNkulunkulu, uyihlambulule, uyingcwelise, ubheke ukuthi uphupheni, uchithe yonke imoya kaSathane ebinqamula emaphusheni, ulele nendawo umoya wakho ubuhamba kuzo ezingamthokozisa uNkulunkulu, uyihlambulule, uyingcwelise. Lento ingakheli engqondweni yakho nasemzweni yakho nasemoyeni wakho. So ke siyamvuma uJesu eyinkosi, simvuma ngekhathi zonke bazalwane. Siyakholwa nguye, siyakholwa ukuthi wafa wavuka, and sibheke ukubuya kwakhe, kulithemba lethu lelo. Ngiyafisa bazalwane kule audio sibuke indaba ethi abaningi bazoyithola besindisiwe bese sihogweni. Abasindisiwe egameni lika Jesu nabaziwe emhlabeni ukuthi basindisiwe bayithole bese sihogweni. Isizathu salokho ukuthi basabe lento okuthiwa ukuhlupheka. Bagcina benaka iminako yezwe, beyihlanganisa nezwe, bephila impilo yestandard sasezweni. Kanti istandard sempilo yasezweni istandard esiphansi kakhulu. Uma ususindisiwe, uNkulunkulu sekufaka estandards sakhe sasezulwini, sasembusweni wasezulwini, umbuso wezulu, umbuso kaNkulunkulu. So ke igovernment yasezulwini ayifani negovernment yasemhlabeni. Manje abazalwane baningi bayakusaba ukuhlushwa nokuhlupheka ngenxa yokuthi bamele iqiniso. Bagcine bencetheza, becompromise iqiniso, becompromise ivangeli ngoba befuna ukumukelwa, uku-accommodatewa kwistandard se-government, se-kingdom, se-system yezwe lobumnyama. Ngenxa yalokho bazoyithola bese sihogweni besha ngoba bahlulekile ukuphumela obala. uJesu bamvume nsuku zonke ngempilo yabo, ngenkambo yabo, bemfakazela ukuthi uJesu wafa wavuka, uyinkosi, uyaphila, uyababusa. Bahluleke ukufakazela inkosi yamakhosi ukuthi impela ikhona, iyasindisa, uJesu Kristu. So ke basabe bangene entangeni abazalwane, bacashe, babe sexukwini zabantu abangakholwa, and bafuna ukuphila kahle enyameni, baphathwe kahle. Amanga la uSathane wafakile ngoba umuntu ongakholwa nongalenzi iqiniso lezwi kaNkulunkulu, ongayenzi into kaNkulunkulu, akukho ukuthula kulo muntu, akukho ukuphila kahle kulo muntu. Kuukuthi nje abantu baphile ekuhluphekeni, bebaningi, bayaduduzana, kube ngazathi akunakeki. Kanti mawusindiswa uphila impilo ehlukile,
uma ulandela ivangeli likaKristu loqobo gelekeqe, hayi lo leli ivangeli lamanga lishunyayelwa eligcwele umhlaba wonke, kodwa ivangeli eqiniso lenkosi yethu uJesu, uma uphila lona nsuku zonke uyahluka kubantu abaningi bese uyabandlululeka, ungathandeki, then bese impilo yakho ngazathi ayimnandi, kanti yona impilo emnandi impela ke le nokuthula ethokozisa uNkulunkulu. So ke bazalwane, ngiyafisa ukuthi kulesi sikhathi sibheke lengxenye ethi inhlupheko zikhona. Ngifisa sibike leyo ngxenye nje ukuthi uma usuzwile umyalezo, mhlambe usufike lapho usungumlandeli walama audios, walama recordings, walezi imfundiso, lama series of lessons, ikhona inhlansi esikhona kuwe, khona irevelation esikhona kuwe. So ke manje ukhona ukuhlabeka, conviction kuwe, ukukholwa osekujula kuwe ukuthi ukholwe. Uyayikholwa manje lento, uyafuna ukuthatha isinqumo or ususithathe lesinqumo. Ngifisa ukusho ukuthi iba nalo ulwazi lokuthi lenhlobo yempilo, lolu hlobo lwevangeli likaKristu Jesu leqiniso, uma usaphila kulomhlaba uzolihluphekela leli qiniso, uzolihluphekela leli vangeli, liyahlushekelwa. Kungakumangazi lokho, kungakuthusi, kungakusabisi, kungakwenza ukuthi ungabaze, uhlehle, uqhele, ubuyele emuva. Uma ubuyele emuva vele futhi uyibuyisela kuSathane. So ke kungcono ukuhlupheka ngenxa yevangeli likaKristu, uhlupheka isikhashana. Athi umpostoli Paulo kwabaseKorinte, usizi olulana lwesikhashana luyasebenzela inkazimulo yaphakade, okubonwayo konke kuzodlula, kodwa ongabonayo kumele kuze bephakade. So ke uma uhlupheka ngenxa yevangeli, jabula uthokoze. Asikisi usho njalo uJesu inkosi yethu. So ke ngifisa ukuthi siqinisane bazalwane, sikhumbuzane, sibe nakho lokhu sikunake ukuthi indlela enguJesu uma uyihamba emhlabeni obuswa uSathane, then obuswa abantu ababi abangabalandeli bakaSathane, leyo ndlela uyayihluphekela. Inkosi yethu uJesu yena uqobo wahlupheka, ehluphekela iqiniso likaNkulunkulu Baba wethu osezulwini, eliphila, elishumayela, elifakazela, elifundisa emhlabeni. Walihluphekela uJesu waze wabulawa. Nabapostoli emva kwakhe bahluphekela baze babulawa. So ke bonke bazalwane abakholwa inkosi uJesu, sizowavula amavesi, bayalihluphekela ivangeli leqiniso. Ungamangali-ke uma usuyithola ususenhluphekweni, kade mhlambe kube ngazathi ubuphila kahle ungakayithathi lendlela yokudela konke, uthabatha isiphambano. Isiphambano isymbol, isign, uphawu lwenhlupheko. Uma kuthiwa isiphambano, uthwala isiphambano sakho imihla ngemihla. Ngamanye amazwi usho ukuthi uphile impilo yokuhlushwa, uhlushelwa lenkosi yakho uJesu Kristu nsuku zonke. Lezo nhlupheko, lokho kwaliwa, lokho kuhlushwa, lokho kuzondwa, lokho kuhletshwa, lokho kukhulunywa kabi, kuyisiphambano. Isiphambano uJesu wayesithwele and siyihlazo ebheke eGolgotha eyobethelwa. Wayehlushwa, ehlupheka, ehlushwa ngaso, and eseyahlushwa kuso eyobethelwa kuso. So ke isiphambano simele ukuhlushwa nokuhlupheka, uhluphekela inkolo yakho yeqiniso ngevangeli likaKristu Jesu. So ke ngiyacela ukuthi ke mawusuzwile umyalezo ongama series since siwuqalile, ulalela ulandela, uze ukuthi uNkulunkulu uyahlula, uthatha isinqumo manje. Ngicela ube aware, wazi ukuthi le ndlela osuyithatha iyumncingo, izinhlupheko emhlabeni ayifunwa, uyazonda uzondelwe yona. Kodwa ngicela ukukududuza nokuqinisa ukuthi kungokwesikhashana esincane
mawudlula la emhlabeni usiyongena enjabulweni yaphakade. Kodwa ongafunanga ukuphumela obala ngeqiniso levangeli avuma uJesu Kristu phambi kwabantu, phambi kwababusi balelizwe, phambi kwamakhosi omhlaba, wasaba abantu ukuthi bazomhlupha bazombulala, lo muntu uzophila angazathi uphila kangconywana, kodwa kwesikhashana emva kwalokho uyohlupheka ingunaphakade esihogweni. Sikhulume ngendumiso kwenye i-audio ukuthi ezulwini kuyadunyiswa. Ngifisa ukugcizelela lapho bazalwane ukuthi ezulwini kuyobe kudunyiswa kubonga ngoba uyobusubona izinto obungayicabangi, obukade uyikholwa usesemhlabeni, manje lapha uzobuyibona. And yonke into idingayo eyokuphila kwakho uNkulunkulu akuthembise yona athe uzodlifa luphilo phakade uyobusuphila kuyona. So ke umthandazo wokucela malithi iBhayibheli ngithi mangaphosi sibazane ngixolele First Timothy chapter 3 elithi ukubonga, ukukhuleka nokucela nokubonga nokunxusa makwenzelwe abantu bonke ukuze sihlalisane ngokuthula kuphi lapha emhlabeni. So ke ukukhuleka nokunxusa nokubonga nokucela makwenzelwe abantu bonke. Uyeza ukuthi ihlangene le ndaba, uyakhuleka, uyacela, uyabonga, uyabona, uyanxusa. So kodwa khona ukucela nokunxusa okwalapha emhlabeni. Siyacela, siyanxusa ngoba siyahlushwa, siyahlupheka, sihluphekela ivangeli, sihlushwa ngenxa yevangeli emhlabeni, okwala emhlabeni. Ukubonga okwalapha emhlabeni plus i-lifestyle, i-routine yokuphila okuphakade ngoba siyobe sesibonga lapha ezulwini. Sibuka inkazimulo, sibuka ubuhle bukaNkulunkulu, sibuka izethembiso zakhe, uNkulunkulu eyifeza, eyigcwalisa, zifezeka. Okunye ngesisatshelwa khona sesiyovele sikwazi sifika khona ezulwini. Siyobe sigcwele indumiso forever bazalwane. Akukho ukucela. Futhi nala emhlabeni uJakobe yasho uthi niyacela aniphiwa ngoba nicela kabi, nicelela inkanuko zenu. Sicela wrong. Asiceli ngokwentando kaNkulunkulu. So ke abantu bagcwele ukucela kakhulu. Ku right ukucela, ucele kahle ngokwentando kaNkulunkulu. Athi uJesu ocela uyaphiwa, ongqongqozayo uyavulelwa, ofunayo uyafumana. So ke kodwa sicele ngokwentando. Mayithi uJesu, Baba mangenzeka lesitsha sidlula sisuke kimi, kodwa kungabi ngoba mina ngithanda, kungabi ngentando yami kodwa kube ngentando yakho. Wayecela lapho uJesu ngoba wayeza ubuhlungu bokuthi useyobethelwa. So ke ngifisa ukuthi ngigcizelele lento ukuthi uyicelo zizophela la emhlabeni, ezulwini siyobe sidumisa. Kodwa ke sisekhona la emhlabeni kufika isikhathi lapho uthi hayi mina ngiyaqonda ukuthi ngihlushwa ngenxa yevangeli. Ayikho into engizoyicela. Lokhu kuhlushwa, lokhu kuzondwa, ngeze ukuthi abantu bayangihleba, abantu benza uzunge, benza uzunge ngami, bangiplanela izinto ezimbi, bangicabangela okubi, bangihlelela okubi. Then ufike lapho uvela umdumiso uNkulunkulu, uvela ugcwala indumiso, ugcwala ukubonga ukuthi Nkosi ngiyakubonga Jesu, ngihlupheka ngenxa yakho. Angithuka ngamuntu, angidelela ngamuntu, angichwensa ngamuntu, akekho umuntu engimbukele phansi, akekho umuntu engimfisela ukuba ngihleba ngamuntu, kodwa Nkosi ngikhuluma iqiniso lezwi lakho. Ngihlushelwa lokho nje uvela ugcwala indumiso. Nkosi ngiyabonga Jesu, ngiyabonga Jesu ukuhluphekela wena. Khona lapho uJesu athi ngiyakubonga Nkulunkulu wami ngoba ulokhu kufihlile kwabahlakaniphileyo, wakwambulela abantwanyana. Wayebonga uJesu lapho. Kunabazalwane abahlabelelayo bathi umdumise njalo nasenhluphekweni. Ake sifundeke ukufakazela lo mhlabeleli wabazalwane. Izenzo chapter 16 soqala ukufunda kuverse 25. Ngikhuluma ngokuthi bazalwane kule audio indlela yevangeli leqiniso, impilo yevangeli leqiniso uvuma uJesu
nsuku zonke uphume lobala ufakaza ngaye umfakazela ukuthi wavuswa uNkulunkulu obafileyo uyakholwa nguye ufakazela ukuthi uthembisile wathi uzobuya ngakho ulindele ukubuya kwakhe uyihlukanisele yena uyakuhluphekela lokho angikhulumi mina ngalokho abathi uhlupheka ukuthi umuntu uswela isinkwa udla lokho angakuthandi ugqoka into angayithandi uhlala emzini angawuthandi enye into leyo bazalwane ngoba khona ukuhlupheka abantu abakusabayo okushunyelwa uSathane bese abantu ngenxa ukuthi uSathane uyabasabisa ngokuthi uzohlupheka bese uSathane lithi iBhayibheli uyabhodla njengengonyama ufuna ngabagwinya enkathi uSathane bathuse ethi wa bathuke babalekele kuye kanti bathuswa yena vele ubefuna ukuthi bathuke beze kuye angisho ke lokho ukuhlupheka ke bazalwane ukuthi uthuke uthuswa ukuthi uzohlupheka emhlabeni uzoswela bese masuthukile bese uyogijima ufuna izinto zakho uSathane ngendlela yakhe esystem yalelizwe esengicazile konke lama recordings vele uSathane befuna lokho ukuthi uthuke ubalekele kuye akubambe akuxavule then abesekwenzisa intando yakhe angisho ke lokho ukuhlupheka ngisho ukuhlupheka mina ngenxa yevangeli kaKristu ingcezo zikaNkulunkulu oPaul lana babeshumela ivangeli yabona bephilisa abantu bekhulula abantu bethandazela abantu ababedla ngenxa ukuthi abantu abathile banamadimoni bayabhula ngalawo madimoni bese bethola imali bona so uma oPaul beshumela ivangeli oPawulos bephendula abo bantu kuphuma lamadimoni laba abantu babebabopha yabona hawu ungathi umuntu eqhilazekile eqhilezwa amadimoni wena ujabulela ukuthi udla ngaye ngalawo madimoni ahleli kuye mase ikhululekile umuntu esesindisiwe then usuyambopha umuntu othandazelele umuntu oPaul babevele badumise ke makunjalo Izenzo 16 verse 25 kepha phakathi nobusuku uPawula noSila bakhuleka bedumisa uNkulunkulu ngamahubo iziboshwa zazibalalele yezwa ke yabona phakathi nobusuku bayakhuleka kodwa bakhuleka umkhuleko wendumiso badumisa uNkulunkulu ngamahubo abaceli manje lana abasho ukuthi baba siyacela ukuthi usikhulule siyacela akukho wrong lokho ku right ukuthi ucele inkosi ngicela ungikhulule yabo kodwa masuku immaturity usuqonda usukhulile usuvuthiwe yabona ungathi uyavutha nje kuphela ukuthi uvuthiwe entweni ezikamoya ufika ubone lapho uthi yabona la Nkosi ngiyabonga ngiyakudumisa uyadumisa uvela udumise verse 26 ngokuphazima kweso kwaba khona ukuzamazama komhlaba okukhulu kwaze kwanyakaza nezisekelo zejele masinyane yonke iminyango yavuleka namaketango ababeboshwe ngawo athukululeka into yokukhululwa babeyidinga ngoba babeboshiwe and into ababeboshelwe yona yayingenabo ubulungiswa yayingekho ijustice because babeboshelwe ukuthi bathandazela umuntu waphila labantu abagqilaza abanye abantu bebayuza so ke babathukuthelela ngoba benamandla bene authority benamagunya so ke manje bababopha yayingebona ubulungiswa lento babeboshelwe yona so into abavele bayenza nje bathi ngeke sicele lutho lana ngoba uNkulunkulu uyazi uNkulunkulu uyabona bavele bamdumisa uNkulunkulu lena uNkulunkulu wehla wazobakhulula the power of worship amandla endumiso so ke bazalwane sibheka manje indaba ethi ukuhlupheka ngenxa yevangeli uyabothi lana babehlupheka uPaul uJesu ufundisile ngalento Matthew chapter 5 uverse 11 no verse 12 nibusisiwe nxa benithuka benizingela bekhuluma konke okubi ngani beqamba amanga ngenxa yami jabulani nithokoze ngokuba umvuzo wenu mkhulu ezulwini ngokuba babazingela kanjalo abaprofeti
abanenduleleyo. uJesu seveza manje olunye uhlangothi ukuthi before afika uJesu emhlabeni kwakunabaprofeti beqiniso ababethunywa uNkulunkulu bakhuluma iqiniso, bafakazela izwi likaNkulunkulu leqiniso kubantu, bakhuze, bashumayele, baprofete, bafundise iqiniso. Then abantu ababonakele bengalifuni iqiniso, be-corrupt ngenxa kaSathane nesystem yalelizwe, laba abantu kodwa bethi bayakholwa, babe bahlupha labo baprofeti, bahlupheka, bahlushwa. Ithi inkosi uJesu ke makwenzeka kini bapostoli, makwenzeka kini balandeli bami, bafundi bami, yazini ukuthi abakade bengaphambili kini nabo abaprofeti bahluphekela iqiniso levangeli lezwi kaNkulunkulu. Anojabula nithokoza, akuqali ngani. Ingakho ke lithi iBhayibheli sakhiwe phezu kwesisekelo sabaprofeti nabapostoli. uJesu Kristu eyitshele kumbi, chief cornerstone. So ke uthi ke uJesu lana ke nibusisiwe, you are blessed nxa benithuka. Isiphambano leso, benizingela. Umuntu mayikuzingela usuke ekufuna, yabona, ucashile wena uyakuzingela. Into ezingelwayo inyamazana, manje lana kuzingelwa abantu, yabona, ubaleke uyocasha, bakuzingele, bakufune, bayanhlupha. Esikhathi ubaleka ushiya indawo lana, yizo ke inhlupho ke lezo zamihla zansuku zonke, uyahlupheka. Awukwazi ukuthi kungakhulunywa nje kuwe ubuvumelana nabo abantu balelizwe, uhleli phakathi kwabo, ukhuluma ilanguage yabo, wenza njengabo. Namhlanje lento ebhalwe lana isaziwa ngenxa ukuthi siyingxenye yokuphila kwabantu, iroutine yokuphila yala emhlabeni. Right. Uma sifunda uMathewu chapter 22, chapter 27, siqala ukufunda kuverse 27. uJesu akagcinanga nje ngokufundisa kuphela, kodwa naye uqobo lwakhe wadlula kulokhu kuhlupheka, wahlushwa. uJesu eyinkosi, enguNkulunkulu, uKristu, wahlushwa uJesu, waze wabulawa. Namanje usazonda uJesu, bayamzonda abantu, abamfuni, bayamthuka, bayamhlambalaza, bakhuluma konke abakuthandayo. May God forgive them. Matthew 27 verse 27. Amabutho ombusi ayesemthatha uJesu amngenisa enqabeni, ayeseqoqela kuye iviyo lonke lamabutho, amhlubula izingubo zakhe, amembathisa ingubo ebovu, eluka umqhele wameva, awufaka ekhanda, amphathisa umhlanga esandleni sakhe sokunene, aguqa ngamadolo phambi kwakhe, ambhinqa athi, bayede Nkosi yamaJuda. Bayambhinqa, bayahlekisa ngaye. Ukuhlupheka lokho bazalwane, ukuhlupheka lokho. Amkhafulela ngamathe, just imagine, emthela ngamathe. Athatha umhlanga, amshaya ekhanda, esembhinqile, amkhumula ingubo, amembathisa izingubo zakhe, ahamba naye ayombethela esiphambanweni. Kuthe amabutho esaphuma lapho, ahlangana nomuntu waseKhurene, nguSimoni igama lakhe, amphoqa ukuba athwale isiphambano sikaJesu. Esefike endaweni okuthiwa yiGolgotha, okusho indawo yekhanda, amphuzisa iwayini elixutshwe nenyongo, inyongo yababa bazalwane. Kodwa eselinambithile, akathandanga ukuliphuza. Amabutho esembethele esiphambanweni, abelana ngezingubo zakhe, enza unkatho. Ayesehlala lapho amqapha, abeka phezu kwekhanda lakhe icala ayethweswe lona, kubhalwe kwathiwa, lo nguJesu inkosi yabaJuda. Uverse 39.
Ababedlula bamhlambalaza benikina amakhanda abo bethi wena odiliza ithempeli ubuye ulakhe ngezinsuku ezintathu zisindise uma uyindodana kaNkuluNkulu yehla esiphambanweni. Kanjalo nabapristi abakhulu nezazimthetho namalunga nabo bambhinqa bathi wasindisa abanye kodwa akakwazi ukuzisindisa yena. Uyinkosi yakwa-Israyeli, akehle manje esiphambanweni, siza kukholwa nguye. Wethembele kuNkulunkulu, makamkhulule manje uma emthanda, ngokuba wathi uyindodana kaNkulunkulu. Ngisho nabaphangi ababebethelwe esiphambanweni kanye naye bamhlaza kanjalo. UJesu Inkosi bazalwane wadlula ekuhluphekeni okuningi, ehlushelwa amazwi kaNkuluNkulu ayithunywe wona ukuzosindisa abantu ezonweni zabo emhlabeni. UJesu walimela iqiniso. Bonke abakholwa iNkosi uJesu bazohlushwa kanjalo nabo. Bonke abathanda uJesu benza imiyalo beyigcina imiyalo yakhe, nabo labo bazalwane bazohlupheka bazalwane. Uma ufunda u2 Corinthians chapter 11 sizoqala ukufunda kuverse 23. Umpostoli uPaul engakaphenduki asindiswe, naye uyakubala ukuthi ungomunye wabazingela ibandla likaKristu wabahlupha. Wathi ebheke eDamaseko ethola incwadi yegunya yemvumo ukuthi ayozingela amakholwa, mayewathola uzowazingela kanjani? Uzohambe ngena imizi, engena ama-towns and cities, amadolobha, angena amakhaya, asearch ukuthi bangakuphi abazalwane abangabaleyo ndlela enguJesu Kristu, bese yababamba abashaye abavalele ejele. Wakwenza lokhu umpostoli Paul. Naye mayesesindisiwe esephendukile esekholwa iNkosi uJesu, lo okade ehlupha abantu naye wahlushwa. Kuvamile lokho bazalwane. Uma ngabe insindiso kaJesu Kristu ungakayiqondi, njoba uNkulunkulu ethe nje angimemezele umyalezo wokuhlanjululwa kungcweliswa ibandla, abaningi abazalwane abakayiqondi lento eyenziwa uNkulunkulu manje yokuklenzwa kwebandla, yokupurify kwebandla. Lilungiselelwa number 1 ukuthi umuntu mayefa afe engcwele khona ezovuka ohlutweni. 2 kulungiselelwa uhlwitho ukuthi uJesu mayehlwitha ibandla umzalwane abe ngcwele. Abakayiqondi njengamanje. Then kusenendlela abakhuluma ngayo enegative. Kodwa mba umzalwane sesizakele, uNkulunkulu esemsizile naye wavuma ukusizakala wambulelwa, ngicela wazi ukuthi ngendlela okhulume ngayo enegative kwabanye abangaphambi kwakho, nawe futhi kuyokhulunywa kanjalo kuwe mawusulithatha iqiniso. No Paul naye engakaqondi kunendlela enza ngayo kulabo ababe sebelithathile iqiniso. Naye kwenziwa kanjalo esethatha iqiniso, kwenza laba abanye abangakaliboni iqiniso. So kunjalo nje bazalwane, kuphilwa kanjalo nje. Into mongakayazi ungakambulelwa yona, ukhuluma ngendlela yakho ocabanga ngayo, uyilwise into eyiqiniso ngoba uqondi. But mase uqonda usuyiphila khona bazokulwisa. Jabula uthokozeke, ukhumbule. Ngiyakhumbula ngakasindiswa kunendlela engangikhuluma ngayo ngabantu abasindisiwe. Lokho kube engangikhuluma ngigxeka abantu abasindisiwe, nami kwenzeka kimi ngagxekwa ngazondwa exactly ngendlela engangenza ngayo nami kulabo ababesindisiwe ngakasindiswa mina. Kwenziwa kanjalo nakimi, laba ababengakasindiswa benza kanjalo kimi mina sengisindisiwe. So funda from verse 23 sibuka indaba yokuthi ma usudele konke wabuyela evangelini leqiniso likaKristu Jesu, hayi lele likhona lamanga eligcwele umhlaba wonke, elithandisa abantu izwe, elinenkohliso, elinamanga, elinokweduka, deception, corruption, eligcwele amanga kaSathane, lies, eligcwele ukukhonza izithombe, eligcwele ukukhonza izithixo abanye uNkulunkulu nababezizwe. Ayike lelo, ngikhuluma ivangeli igelekeqele iqiniso lika Jesu Kristu liyahlushekelwa abazalwane. Umpostoli Paul naye wahluphekela. Verse 23, bayizikhonzi zikaKristu na?
Ngikhulumisa okohlanya ngokuba mina ngisikhonzi ukwedlula bona. Ngasebenza ngokuzikhandla okukhulu kunabo, ngaboshwa izikhawu eziningi kunabo, ngashaywa kaningi impela, ngaba phakathi kokufa kaningi. KubaJuda ngabhaxatshulwa imivimbo engu-40, amahlandla ayisihlanu. Kulo 40 bese ususa u1 ibe isali u39, kusho ukuthi o39 ngabhaxatshulwa imivimbo eyu39 times 5, 39 times 5. Ngashaywa ngezinduku izikhathi ezintathu, ngakhandwa kanye ngamatshe izikhathi ezintathu, ngalinyalelwa ngumkhumbi, ngaba semanzini olwandle ubusuku bunye nemini. Ngangisendleleni njalo ngisengozini emifuleni, kubaphangi, kubantu bakithi, kwabezizwe, ngisengozini emzini, ngisengozini ehlane olwandle, ngisengozini nakubazalwane bamanga. Ngisengozini nakubazalwane bamanga. Ngokusebenza nangokukhandleka ngiqwashile kaningi ebusuku, ngokulamba, ngokoma, ngokuzila ukudla izikhathi eziningi, ngokuququdwa ngamakhaza nangokuhambaze. Yilokhu abazali abaningi abathi bayakusaba. Ilokho kuhlupheka abathi bayakusaba. Ngakhula ngihlupheka, angifuni mina ukuhlupheka njena. That's why ngifuna ukufunda, ngisebenze, ngibe nemali yami, ngidle kahle, ngiphathe kahle, ngigqoke into engithandayo. Khohlwa-ke, khohlwa ivangeli leqiniso likaKristu. Khohlwa ibandla elingcwele labangcwele eliyophila ingunaphakade nenkosi uJesu. Kusho ukuthi mawucabanga kanjalo ngaphansi kwaleli bandla okuthiwa i-apostate church, a false church, a deceived church, a led astray church, led astray by the devil church, ibandla elidukiswe uSathane, a Babylonian church, a prostitute church. Ngoba wena ufuna isecurity yabezizwe, uyizwe plus umzalwane. Khohlwa-ke, ngoba elikaJesu elingcwele gelekeqe, eliphila ubungcwele, laphumela obala lavuma uJesu imihla ngemihla, lelo liyahlushwa. Lize lihlushwe nabazalwane bamanga, ngoba khona abazalwane bamanga abangaphansi kweBabylonian church, apostate church, a deceived church. So ke khohlwa-ke ibandla laphezulu, khohlwa. Kodwa mawuzwa lo myalezo ophenduka, ufune ungene ensindisweni yeqiniso, uzohlushwa. Uthi uMphostoli Paul lana, ngokusebenza nangokukhandleka ngiqwashile kaningi ebusuku, ngokulamba. Wahlupheka uMphostoli Paul elamba, ngokoma amanzi engekho kuphuza, ngokuzila ukudla izikhathi eziningi, ngokuququdwa ngamakhaza engenazo impahla zokugqoka zokwembatha, eququdwa amakhaza, nangokuhambaze ehambe ngambethe. Bazalwane, ingceko zikaNkuluNkulu ihluphekile, inkosi uJesu ihluphekile, abaprofeti eTestament edala bayahlupheka. Uthi uJesu mayefundisa uMathewu chapter 5 la sifunde khona 11 and 12, uthi jabulani nithokoze manje nizolandelwa lokhu kuhlupheka kodwa ngenxa igama lami. Verse 28 laphana kwabaseKorinte, ngaphandle kwalokho ngihlale ngiphansi kokucindezelwa imihla yonke ngenxa yokukhathazeka kwami ngamabandla wonke. Kubani obuthakathaka nami ngingabi buthakathaka na? Kubani okhubekiswayo ngingamzweli ubuhlungu na? Uma kufanele ngizincome, ngiyazincoma ngobuthakathaka bami. uNkulunkulu uyise wenkosi uJesu obonge ngayo phakade naphakade uyazi ukuthi angiqambi amanga ngalokho. NgiseDamaseko induna yenkosi uAretha yawuqapha umuzi waseDamaseko ukuze ingibambe.
ngehliswa ngefasitela ogangeni ngifakwe esilulwini ngaphunyuka kanjalo ezandleni zayo. Uzwile? Inkosi uMphostoli Paul, inkosi yaselokuzana yaseDamaseko yathumela ukuthi abanjwe ngoba wayezingelwa. Bahlupheka abapostoli bazalwane. Manje ke thina sifuna ukuhlupheka bazalwane. Sizoluhlupheka ivangeli leqiniso. Sizoluhlupheka ivangeli leqiniso. Uma kukwenzeka lokho, uma kukufica lokho, ngicela wazi bazalwane ukuthi kwenzeka kulabo abasandulelayo. Manje ke nathi kuzosehlela bazalwane uma simele ivangeli leqiniso. Ingakho ngithe mangiqala le audio ngathi uJesu siyamvuma imihla ngemihla, sivuma uJesu Kristu oyinkosi, siyakholwa nguye enhlizweni yethu, siyamvuma ngomlomo wethu ukuthi uyinkosi, siyakholwa enhlizweni yethu. Ngenxa yalokho umukholwa unendlela ohamba ngayo. Lokho kusho ukuthi kufanele simmele uJesu usuku nosuku, simmele uJesu sigcina imiyalo yakhe and siyamthanda uJesu, simamukela ukuthi asibuse, sayidela impilo yethu sayinikela kuye. So ke uJesu uyasibusa usuku nosuku, asisaziphilela thina, siphumela obala ngenkambo yethu ehlukile kuyalelizwe, ngeroutine yethu yasembusweni wasezulwini. Siphila intando yasezulwini sila emhlabeni, siphila iroutine yasezulwini sila emhlabeni. So ke manje sihlukile kubantu bala emhlabeni and ngalokho siqamile, siphumela obala, bayasinaka abantu, siyanakeka. Manje senze njalo ke bazalwane. Mawuzwa lo myalezo wokudela konke siphuma kuma systems, yazi ukuthi ukuhlupheka kukhona, ungesabi. Yabona? Siyalungisa la, siyalungiselela, siyaprepare. Nawe uyaprepare njengamanje ukuthi uma ufuna uhamba nenkosi uJesu, uma ukuthi uJesu uzofika kamuva, umphefumulo wakho usususiwe emhlabeni, uzofika ukufa kuqala, yifa uready ukuyezulwini, ukuyeparadise uyolinda khona. uJesu ethokoza ngempilo yakho. Siyalungisa njengamanje kulungisa impilo yekholo yomzalwane. Uma ufunda kwabase Ephesians chapter 4 uverse 12. Kulungiswa abazalwane. I-540 ministry umsebenzi wayo is to prepare the saints for the works of service. Ukuze abazalwane bakhonze kahle, bakhonze ngokuqonda. Manje kulungiswa abazalwane. That's what I'm doing. Right. Ngithe sizofunda amaHebheru ke manje. Njengamanje sizofunda amaHebheru chapter 11. Sizoqala ukufunda lapha abazalwane ko-30 verse 30. Sibuka indaba njalo yokuhlupheka. Sesiyibonile inkosi uJesu yafundisa nawo, sayibona na ihlusheka lapha kuMateyu 27 from verse 27. Sabona uMphostoli Paul laphana beboshwa noSila. Sambona uMphostoli Paul ebala inhlupho zakhe abaseKorinte. Njengamanje sizobuka futhi abazalwane abangashiwonga ukuthi bangobani, okuthiwa abahlupheka ngenxa yokukholwa. Uma ukholwa uNkulunkulu ophilayo, uyahamba ngemiyalo yakhe uyigcine. Ukugcina imiyalo kaNkulunkulu kusho ukuthi uyamthanda. Then lokho kukwenza ukuthi wehluke kwabanye abantu abangakholwa inkosi uJesu. Bese uyahlushwa, uhlushwela ukuthi wena uphila impilo ehlukile kwejwayelekile kweyabaningi. Awuhambi ngeningi, awuhambi ngedemocracy, uhamba ngetheocracy. Ubuso waNkulunkulu, not intando yeningi, not intando yabantu. Hebrews chapter 11 verse 30 from verse 30. Ngokukholwa zawa izingange eJerikho emva kokuzungezwa izinsuku ezisikhombisa. 31. Ngokukholwa uRahabi isifebe akabhubhanga nalabo ababengalalelanga ngokuba wemukela izinhloli ngokuthula. 32. Ngingabuye ngithini ngokukholwa na? Ngingaphelelwa yisikhathi uma ngingaqhubeka ngilande ngoGideon, uBarak, uSamson, uJeftha, ngoDavide noSawule nangabaprofeti okwathi ngokukholwa banqoba imibuso, basebenza ukulunga, bazuza izithembiso, bavimba imilomo yezingonyama, bacima amandla omlilo, baphunyuka enkembeni, baphiwa amandla ebuthakathakeni, baba yiziqhwaga empini, baxosha izimpi zabezizwe,
Verse 35. Abesifazane babuyiselwa abakubo ababefile sebevusiwe, abanye balingwa, bajivazwa, bashaywa, yebo baboshwa, bafakwa ejele, bakhandwa ngamatshe, banqunywa ngamasaha, babulawa ngenkemba, bazulazula bembethe izikhumba zezimvu nezezimbuzi, beswele, behlushwa, bephathwa kabi. Izwe lalingabafanele, bahamba emahlane, ezintabeni, emuhumeni, nasemigedeni yomhlaba. Bonke labo babenconyiwe ngokukholwa, nokho abasizuzanga isithembiso, ngokuba uNkulunkulu wayesibonelele okuhle kunalokho, ukuze bangapheleliswa ngaphandle kwethu. Uyayizwa indaba bazalwane, niyayizwa indaba. Uma wena usaba ukuhlushwa, usaba ukuzondwa, uzugcina usukhompромise, uncetheza ivangeli, ungalimeli iqiniso, ungalikhuluma iqiniso, ungamvuma uJesu phambi kwabantu ngoba usaba ukuhlushwa. Uma ufunda lapha uqhubeka wona amaHebrew chapter 12 from verse 1, uthi ke njengoba sinefa elingaka lofakazi, kunevesi likanjalo lapho. Angivulile njengamanje. Sinefa elingaka lofakazi. Bona labantu sebebaliwe lana, balindile lapha eparadise. La umphosoli Paul lapha kumaHebrew abavezayo uthi bahlupheka ngenxa yevangeli. Basibuka nje ukuthi senze njani thina. Ngoba sifuna imfundo yalelizwe, sifuna imisebenzi yalelizwe, sifuna amabhizinisi yalelizwe, sifuna imali yalelizwe, sifuna impumelelo, sifuna ubukhazikhazi, sifuna ubucwebecwebe, sifuna imoto zalelizwe, sifuna inhlala kahle yalelizwe. Sifuna ukudla kahle kwalelizwe bazalwane. Sigcina sicompromise ngevangeli. Lalela ukuthi kuthiwana ukufunde kahle la kumaHebrew ade sifunda khona. Uqale from verse 35. Ufunde kahle ngoba seCorinthians besibili chapter 11 la umpostoli Paul akhulume khona. Ukuze uthi kuthiwana. Wena ukuthi uyesaba ke, uyakusaba ukuhlupheka, uyakusaba ukuswela, uyakusaba ukulamba, uyakusaba ukuhambaze. Uyakusaba ukuzingelwa, uyasaba ukuboshwa, uyakusaba ukubulawa, uyakusaba ukushawa, uyakusaba ukusolethwa, uyakusaba ukurejectwa. Oh, Nkosi yami ngokudatshukelwa. Wena uqobo lwakho ngokuhawukelwa nje. Ngikuzwela ubuhlungu. Ngoba ke lokho okusabayo kuzokufica. Kuzokufica la ku666 ibandla selihlwithiwe usalile wena. Usazofica ukuhlupheka okunzima kakhulu. And uma ngabe uqhubeka futhi usaba indlala. Usaba indlala. Uma usuhluzile ingqondo yakho emva kohlwitho ngoba usalile ohlwithweni, ungalimukela u666, usazohlupheka futhi. Ngoba bazokuncisha ukudla uma u666 ungenayo, ngeke ukwazi ukuthola ukudla, ngeke ukwazi ukuthenga, ngeke ukwazi ukuthenga impahla zokuqoka. Usazohlupheka futhi okunzima kakhulu, usazoboshwa ufakwe ejele, uncisha ukudla, uncishwa amazwi, uncishwa izinto zongibatha ungambathiswa, and ejele laphana kumnyama kungakhanyiswa ngoba uyahlushwa. Ngenxa ukuthi awufuni ukukhothamela umpiki Kristu nophawu lakhe, inamba yakhe 666. Ungokudatshukelwa. Uma usaba ukuhlupheka manje ngoba uzohlupheka isikhashana uJesu asithatha sihlwithe sihambe siyiphumulelekayo ezulwini. Sikhohlwe lonke usizwe semhlabeni. Uyakusaba lokho, usaba ukuphumela obala manje ukuthi uhlupheke ngenxa kaKristu manje. Ngiyakuzwela. Uma ukuthi uyayisaba indlala ngesikhathi se666 uthatha u666, hawu ke sekuphelile ke ngawe ke. Usaba ukuhlupheka okuncane njengamanje, uhlushwa abantu, usazohlushwa isihoko, uhlushwa uSathane amadimoni esihokweni. uNkulunkulu esekulahle esihokweni. uNkulunkulu uthe asize sokhuluma so that uzoshintsha umqondo wakho, ushintshe ukucabanga kwakho. Akucabange kabusha njengamanje, awucabange kahle. Ufunani ngempela? Ufuna ukuhlala kahle la esikhashana emhlabeni? Uphatheke kahle? Usala ohlwithweni? Noma ufuna ukuthi uyanquma ukuthi uzomvuma uJesu phambi kwabantu so that naye azokuvuma phambi kaBaba nengelosi zakhe ezingcwele? Umvuma kanjani phambi kwabantu njengoba ususindisiwe nje ukuthi usuwamvuma uJesu? Umvuma mehla yonke ukuthi uzehlukanisele yena bese uyahlushwa. Uqhubeka umvuma uJesu, uzingelwa, uswele, urejectwa, uqhubeka uJesu umvuma ukuthi uyinkosi, ufakaze ngaye, umfakazela ukuthi uJesu uyabusa. Right. Sizofunda lapha eSambulo chapter 6 bazalwane. Khona bahlushwa manje sibezwa sebese paradise lapha ezulwini, bayakhuluma, bakhuluma noNkulunkulu, bayabuza manje ukuthi kanti uNkulunkulu koze kube nini? All right.
Isambulo chapter 6 verse 9 ngicela ukufunda. Kuthe nalapho selivula uphawu lwesihlanu ngabona phansi kwealtare imiphefumulo yababebulewe ngenxa yezwi likaNkuluNkulu nangenxa yobufakazi ababenabo. 1 Babulewe lababantu babulawele ini? Babulawela ukuthi babe nezwi likaNkuluNkulu beliphila bengalikhulumi bengalishumeli kuphela kodwa beliphila. And mawuliphila izwi likaNkuluNkulu liyakuhlukanisa nezwe nempumelelo yalo nenkanuko yalo nenkambo yalo. So ke babe liphila izwi likaNkuluNkulu benezwi. 2 benobufakazi babephethe ubufakazi babephila benobufakazi ukuthi uJesu inkosi uyaphila empilweni zethu siyamuzwa. Babulawa abazalwane ngenxa yalokho. So ke manje uJohane uyakhonjiswa la imiphefumulo yabo uma kuvulwa uphawu lwani lwesingaki lwesihlanu. Uverse 10 bamemeza ngezwi elikhulu bathi kuyoze kube nini mbusi ongcwele noqinisileyo ungehluleli uphindisele igazi lethu kulaba abakhileyo emhlabeni na? Base benikwa ilowo nalowo ingubo emhlophe batshelwa ukuthi kusazokuba isikhashana baphumule size sipheleliswe isibalo sabayizinceku kanye nabo nabazalwane babo ababesazobulawa njengabo. uNkulunkulu uyazi ukuthi abantu bayabulawa bebulawela ivangeli leqiniso and uNkulunkulu bengazathi uyithulele nje. Uyena oshoyo manje uphendulayo lana ukuthi ake nithi ukuphumula mbatha nathi ingubo emhlophe ngoba sisalindele ukuthi kuphelele isibalo sabafweni abasesemhlabeni okumele ukuthi bahlushwe babulawe njengani. Uyasaba wena? Uyasaba? Uyasaba? Kunabantu abahle nje manje eparadise bayayikhulumela bona bathi usiphindiselele uNkulunkulu ngoba sabulawa emhlabeni. Sibulawela ukuthi sinezwi lakho siphila izwi lakho senza izwi lakho senza intando yezwi lakho eliphelele. Sende sinofakazi buka Jesu Kristu. Kuyezwakala abazalwane. Isambulo chapter 18. Isambulo chapter 18. La sivela khona chapter 6 uNkulunkulu uyaphendula ukuthi ke basazobulawa abantu emhlabeni. Ake nithi ukulinda kancane nje nina niphumule nje lapha eparadise. Kukhona abanjengani abakholwa yizwi lami emhlabeni abasazobulawa. Kodwa uNkulunkulu bazalwane siyesikhathi sakhe sempindiselo. Ake sifunde ku verse 20 Isambulo chapter 18 verse 20. Isikhathi manje lesi sikaNkulunkulu sani sempindiselo. Thokoza ngawo wena Zulu, nani bangcwele, nani bapostoli, nani baprofeti, ngokuba uNkulunkulu uwahlulele umunwana umuzi omkhulu oyibhabhele iBhabhiloni. Waniphindiselela kuwo ngoba isystem yokuhlushwa kwabazalwane kwabangcwele isystem evela laphana embusweni ama-empires yabezizwe, kingdoms of the Gentiles, and eminye yayo imibuso emkhulu ewu7 8 omunye wawo yiBhabhele elikhulu, umuzi omkhulu. Siyaqala phana bazalwane Isambulo 18 siyofunda uverse 24. Futhi kwatholakala kuwe igazi labaprofeti elabangcwele nelabo bonke ababebulewe emhlabeni. Uyezwa ukuthi liyahlushekelwa ivangeli leqiniso bazalwane. Babulawa abazalwane. Kodwa manje lesi sekuyisikhathi ukuthi uNkulunkulu enze njani? Aphindisele inceku zakhe. uNkulunkulu uyosiphindiselela ngelilanga noma singahlushwa. Ngiyacela ke ngokuyithoba ungisabi. Ukuhlupheka kokhona kweswela indlala ukoma ukuhambaze ukuzingelwa ukulala endle ukulala ehlane ukwaliwa ukuzondwa ukuhletshwa ukukhulunywa kabi ukubulawa kukhona abazalwane uma lokho kwenziwa kuwe ngenxa yokuthi ukholwa inkosi uJesu Kristu yena yedwa. Nanto ke ivangeli leqiniso bazalwane. Ungasabi ukuhlupheka kwesikhashana. Very soon inkosi yethu izosithatha bazalwane. Sambe sekhaya ezulwini izosilanda. Kodwa bangaphili ubungcwele gelekeqe bazosala ohlwithweni. Abanye bazothi mabefa bahambe bayesogweni eparadise.
uJesu inkosi, uJesu Kristu inkosi bazana uyabusa kuze bephakade. Siyabonga, silindele ukubuya kwakhe. Umhlabeleli uthi noma singahlupheka okomzuzwana, noma usathane esonga ukusigwinya, sibonga ukwazi ukuthi uJesu ungumeli, usinxusela imihla ngemihla. Bese uthi umunye umhlabeleli, masi qhubekeni bazalwane, singa phela amandla ezulwini silindelwe. Inkosi yomusa sibusise. Amen. Bye.